Kunabantu besifazane ababephathisa into ezinkulu, kunabantu besifazane angabe baphila impilo enhle engenawo amafindo noma engenazo izinkinga ngesimo sokuthi babephathisa into ezinkulu ezagcina engafikanga kubona ngendlela ngesimo sokuthi basabukeka njengabantu abazingane ethongeni. Le video ifuna umuntu oyiqonda indaba yethongo nowaziyo ukuthi kukhulunywa ngani makukhulunywa ngethongo. Ngisekuthenini ke ivideo engiyenzile ibikhuluma ngomhlonyana. Ibiveza ukuthi ngoba usuwumkhuba ngisho ukuthi useyawenza umuntu enengane umhlonyana. Ngesimo sokuthi usuwumkhuba ngalokho. Kanti umhlonyana uwusiko aqalwa awuqala ube nengane before wenzela umhlonyana. Umhlonyana wenzela usemncane usazelwe. Mangithi usazelwe ngicabanga ngizama ukuchaza ukuthi ngalesikhathi usangena esigabeni sokuthi usuya endaweni yakho usukusemncane vele mangabe kusenzeka into kanjalo usungakazi lutho. Ilapho kosukwenzelwa khona ini umhlonyana bese bekulamela abazali. Kuqala lolu siko lokuthi ingane mayiphuma amabele okuqala iyashawa qoqwe ukuze mangabe sephuma kwesibili iphuma amabele akahle. Isikhathi esiningi uthothi umuntu no18 years uthi namabele ayinkinga noma ngaphezulu kweminyaka yakhe. Ngesimo sokuthi asisekho usiko lokushawa kwamabele eqoqwe enganeni aphinda aphume kahle amabele emntwaneni. Ngisekuthenini ke uma ubona ngakini kwenzela umuntu omdala umhlonyana usuwumkhuba ke musunjalo. Yebo kufanele wenziwe umuntu ngisho senengane ngoba akekho umuntu esifazana okumele ngenzele umhlonyana usiko impilo ngoba kunabantu abaphathisa into ezinkulu ezagcina engafikanga kubona ngesimo sokuthi basabuka njengabantu beingane abazingane basabuka njengabantu abasadlala omasigcozi ngoba kumhlonyane uyabikwa kushiwo kuthiwa umntwana ke njengoba ingane izongena iviki lonke endlini njilayo kuyashiwo kuthiwa usekwesigaba sokuthi usekhulileke njengamanje akaseyona ingane kuhlukanise esidalweni cani imbheki unozibanibani kuze kushaya isikhathi sokuthi kufike ekhule ngokwanele kufika isoko lokwazi ukumqoqa limenza unkosikazi. Uyabona bese kuhamba kuze kufika lento okuthi umemulo ke uma sesinimbotha usekhule kahle umntwana senimenzela umemulo wakhe yokumbonga ukuthi sekulindelekile ekhathi bengafika abakhongi abaqhamuka ngaphansi kwakho ngoba usuyiphathe kahle wazi wafika la. So abantu abaningi manje ngisho amatshitshi amaningi enzela umemulo because abantu bajaha kakhulu lento ye-trend. Umemulo awusona isidingo ayona into ehlupha umuntu empilweni kangaka ngaphandle kubantu ababevela abazali bakho benakho enhlizweni lakho bafuna ukwemulisa izingane zabo. Labo kuyenzeka umuntu aguliswe umemulo uthi awenziwanga ufunakale kuyena kanti umzali wakhe kwakukhona enhlizweni nasengqondweni ngisho engakuthimiselanga because into eshiwo umzali iba isibopho kuwena ngisho icabanga ngisho engayikhulumanga engathimiselanga. Yingakho kuze kuthiwe ekhaya ungathimiseli noma yini egcekeni. Ngisho umsebenzi ungakamnawo amandla okwenza ungasho ukuthi hey same nginqa inkomo ezu4 la ekhaya ngibonge ukuthi ngoba ukakabi nawo amandla thula hlanganisa kahle uzukwazi ukuthi ufinyele ekutheni wenze lo msebenzi wenkomo ezu4 ubonga into ofuna ukuyibonga. Ngila ekuthenini umhlonyana awuwona umkhuba usiko kwaZulu wenzela umuntu ongakabi nayo ingane osakhula kodwa ngesimo sabazali ababengenalo nabulwazi abaphinde bakhulisa izingane ngokungabi nalo ulwazi olunzulu sekugcina sekufunakala nakubona uqobo usuwumkhuba ke manje mesuwenzela ngisho umuntu onengane kodwa futhi phezulu umkhuba unjalo usuphenduka umkhuba unjalo. Yebo kufanele awenze umuntu enengane masukhayeleke empilweni yakhe ngoba kunabantu ngisho imishado namhlanje ichithekile ngesimo somhlonyana. Akekho umuntu omiswa impilo amiselo memulo uma bengakazi bebe nabo abazali empilweni yabo ukuthi yena lowo muntu lowo bawomemulisa ngoba le yanto iyukubonga ingane ukuthi sikwesinye isigaba sekulindelekile ukuthi ingaphinda ihloniphe noma ingafika abakhongi bezosho ukuthi bazocela ihlobo esihle kuyona. Akufanike nomhlonyana. Umhlonyana usiko impilo ukuthi ingane kwazi sizalukade le ngane ayiseyona ingane isikhuyile iphinde ilayo itshela ukuthi wena awusadlani nabafana phuma kumasigcozi sekumele uhlala ugezile uclean phuma entweni kanje angimele umfana akuthintela ilayo iviki lonke ingane ngaphambi kuba umhlonyana usine ndawo usine esigcaweni umhlonyana usine egcikeni kiwo wonke umuntu omnyama. Akukho lapho thatha nasizigwili sizofusinisa ngenkomo kubulawa inkomo bese yangaphandle akuwona umhlonyana akuwona umhlonyane lo. Mase kunenkomo kunesigcaba kuwona umhlonyane lo. Umhlonyane ulula kabi ungenziwa ngisho isalukazi esidala uwenzela ingane yase sithola impatient sibekele imali yembuzi maqede kuthathwe imizane kiwe emsamo. Ngiyochaza ngelinye ilanga ukuthi uwenza kanjani isigaba ngesigaba. Okwami ngisafuna ukufakaza ukuthi umhlonyane uwenzela umuntu osayintombi osangena esigabeni sokuthi useyakhula noma useyendaweni yakhe
kodwa usuphenduke wawumkhuba kaZulu ngesimo sokweqa abazali bayawujampa umhlonyana. Yazi kumanje kunabantu abazoscrolla le video bengayinaki besabona basezintombi base-right kuhambe bebe nenkinga sebefika emzini kufunakala lento yakashiwo yimina bese esho ukuthi yazi ngangayizwa le nkulumo. Kungcono umuntu ayihlulekelena kube ukuthi mina ngimnikezile ukudla kwendlebe. Musana ukujampela izingane nigijimisela umemulo. Awunasidingo kangaka empilweni okwedlula umhlonyana. Ngisayiphinda lento. Baningi abantu engithola udaba labo lokuthi kufunakala umhlonyana kubona. Ngobani na abenzelwanga umhlonyana. Ithongo alibanikezanga izinto abaphathiswe zona ngoba basabonakala njengabantu abazingane. Bazohamba kanjani beyogana bezingane. Minga kunamadodakazi amaningi anenkinga. Minga kunamadodakazi amaningi agcine engagananga. Amanye iningi lawo awenzelwanga umhlonyana. So ukukhanya kwento zawo ezinkulu zaziyokhanya ngalenkathi kuhlukanisa ukuthi lo muntu usemdala. Sobona nje seqhubeka senengane noma eselotshola bamanje njengomuntu oyingane. Abakaziswa ngayo ukuthi lo muntu usekhulile. Lo sasigaba siyamphoqa wesifazana layo atshelwe imithetho enze zonke into ezumkhuba ekhaya isizenziwa zakhona ezixutshwa nawo umhlonyana. Kuphinde lapho kube khona izabe ezanzenziwa amakhehla ukuthi noma isibulewe lo mbuzi bese beba nokusetha ikhaya ukuthi kungabi bikho umfana obuka lengane ayihalela afisa ukudlala ngayo. Uthola ukuthi ingane zalo sibongo ziyagana zonke kuze kushiwo kuthiwa sekusele ugcinile lapha nomagcina kwabo bagana bonke. Onomkhosi bagana, ovimbile bagana. Uthola ukuthi akekho umuntu wakulelo khaya ungagananga. Yini ikhehla lathi laxuba nemhlonyana lase lenza izinto eziwumkhuba wekhaya ukuthi ayibe nesithunzi lengane ithwala amabutho ekhaya imihamba iqhamuka isabeke ngisendaweni niyesabe ingenza ngalutho. Yini na suke lo muntu ezalwa abantu abahlakaniphile. Umenzalo ikhehla elihlakaniphile elizokwenza imikhuba yasekhaya engahlangana lusiko lomhlonyana kodwa ukubamba ingane ukuthi mayihambe namabutho alele ekhaya ingadlala abafana. Ngoba umuntu efana uhlale rojwa ngisho umkakho uyamroba hayi ngomuthi nangesidalwa umdayisi umrobo uthi sihlaleke nasimgade shelwa yenye indoda vela shaya uvala cabange wena. Osihleze umuntu efana nerojwa ingane zakwethu. Ngisho ingane zakho yayirobhe ekhaya kuze ibe lento efunayo zingazela ngoba amakhehle bekunyanya ukuthi kube khona umlanjwa ngalelo khaya kube nentombane ezayele ekhaya bekunyanya amakhehle. Ingakho amanye amakhehle aze enza imikhubo ukuthi asethe umsamo ukuthi mangabe la ekhaya kuzelwe ingane zalo mfana la ekhaya igule mangabe ihleli kubo ihluphe ifika isindi imisila ekhaya egcikeni. Ngobani babenyanya indaba omlanjwana ukuthi le yangane izohlukumezeka imikhula ngale lokuthiwa wena uzalwa indodakazi la ekhaya ihlushwe umalume. So amakhehla agcina sesethi imsamo. Ingakho abantu abaningi bezwe bethi ingane yasekhaya ihlala emzini nomuntu futhi ngeke izihlala emzini nomuntu ingoba vele amakhehla enza imikhuba eminingi emakhaya. Umhlonyane usiko mpilo la kuqala khona isigaba sempilo yomuntu esifazane ngaphambi kokuba siye kumemulo. Akekho umuntu oguliswa ukuthi akakhehlwanga. Akekho umuntu oguliswa ukuthi akemulanga uma bekungekho okwashiwa abazali ngempilo yakhe kuza mayelana nomemulo njalo njalo bade ngichaza. Ngakho ke bafethu uma ngabe umuntu ufunakala umemulo noma engaze amikala ufunakala umhlonyana engazenzela umhlonyana akawenze ngoba sewumkhuba komusunjalo. Ngifuna abantu beyizwe lenkulumo ifuna umuntu osokile ngisho endlebeni. Awusahambi ngosi usuhamba ngomkhuba ngoba usuzofunakala usunezingane njengoba usuwenza usunezingane nje sewumkhuba ngoba ngokosiko impilo lawo wenziwe umuntu ongenayo ingane wenziwe umuntu oseyintombi osangena emntombini ongakazi nanokuthi khonto othi uthando osazolaya atshela ukuthi kunento ezokwenzeka kuwena njalo makuphela inyanga umuntu esifazane. Musana ukujampa umhlonyana. Izingane ziyahlupheka abanye kuphele ngishimiza abanye abatholanga into zabo ezinkolo abaphathiswe zona ngokuthi abenzelwanga umhlonyana. Izintombi eziningi uma ngejaha umemulo inqwaba lezinye sezenzela ngiyazazi ngisho ezinye kodwa umhlonyana akazi izenzelwe ezinye zazo. Musana umisa impilo yezingane. Umhlonyana umkhuluma ungazowenziwe kini shuma wakho isalukazi akawenze. Ungalokhu ubuza hayi inkosi embono mina ngisengawenza uma unengane ungazowenza umhlonyana wenze nezingane zakho zowenze futhi. Ayibhanqa futhi umhlonyana wenziwa ngembuzo okuthiwa kuzokwenzela wonke umuntu embuzo kodwa ayenziwa lonto. Ngisezwa kweyomhlwehle yokuthatha ngomhlwehle umntombi. Ngiseza futhi ekuthenini na umhlonyana uhamba kanjani uze kube uthi uyaphela osukwini la khona kade uqalile wenziwa. Uqubikwa ngani
uvalwe ngani? Hlala kuleli khaya ngiyabonga ngethuba.